Kodwa nawe Phulasi umubi mani, umubi angani mase kuhlangane nokuyibekezelela noma usuyijwayele. Umubi nje. Kuyagugeka, niyahlupheka, nimphuphe nje uNkulunkulu wami. Hhayi. Thule ngiyakubuka nje kule vidiyo ukuthi yini nje ehlekisayo ukubika nje. Nibabe noma mfowethu nonke nje, nibabe nonke nje. Kahle hle nje ni-generation embi nje lena nje, isitafu esidala lesi. Hhayi. Lalihlulwa ngisho o-Arthur babebahle. Hhayi balanywa nje amahoho nje nonke nibabe nonke nje. Mawucabanga ngokubuka nje u-Advovo, yibo abantu abafaka ububi lapha benotira. Bafaka ububi lapha kwi-industry. Yayibona uDenja nje indlela lena dombolo langathi limpintshwa inhloko ebhodweni.